wasangana nginazi ngaze yafana mbuso ngithathe ngatamnyangondo ngela banako ngoba sebekwaza ngazo yonke ngaze yafana mbuso Sanibonani bathandi nabalandeli bomculo kaMaskandi. Lo obingelelayo uThulakoni uNtombazane Masoka ngawanqumalo kwahlabisa emakopini esigodi. Namhlanje ngifisa ukunethulela nali icwecwe yami elisha elihloko sithi isha nesobho. Engicabanga ukuthi ngizokuthokozela kakhulu ngoba nami ngisebenze ngokukhulu ukuyikhandla lokhu ukuze nginenzele umsebenzi oseqophelweni eliphezulu. Amahloni kimi bengibone ekusami Amahloni kimi bengibone ekusami Shawa amahloni ngama bengibone ekusami Iboni siqothukile ifana nembongolo Iboni siqothukile ifana nembongolo Isinemhlathi emide sifana nembongolo Amahloni kimi bengibone ekusami Ekusami sifana nembongolo Ekusami sifana nembongolo Ngibone ekusami ngibone sifana nembongolo Isinemhlathi emide sifana nembongolo Isiqothukile sifana nembongolo Ngiyacela ingane zakwethu ningeseke njengoba nihlala nenza ningeseka. Ingoma izoqala ukutholakala ey'tolo ey'dayisela umculo online ukusukela mhla ka-3 November. Ama-USB nama-CD azotholakala kimina. Soxhumana nenamba le ebhalwe lapha ngezansi ukuze uthole eminye imininingwane mayelana nokutholakala ama-CD nama-USB. Ngiyabonga. Ngabe ngiyashutela dali